Okubi ukuthi ukufa kumfice esendleleni eyalapho kade eyolala khona nesikhathi bese simshayile. Okubi ukuthi ulale kabi endleleni abalandeli bakhe bemlindile. Cha, ubaba wakhe uyena obesemlindile kanti noNkulunkulu wakhe ubesembizile. uNkulunkulu wakhe ubesembizile. Yebo, ubesembizile kanti nohambo beseliphelile. Yingakho uNkulunkulu kuzofanele ehle eze ngapha ngezansi azosichazela ukuthi kanti ukhetha kanjani, ngokuba sengathi manje usephumuza nabangakhathele. Bathi ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo, uma kuhambwa umhlabeleli odabukileyo kanti ududuzwa yini? Abalandeli bakhe sebeyosala becule lezi akade seziculile. Yebo, khona ithalente lonke liphethe lisethuneni, ngokuba lo mzimba ubuseney'ngoma emnandi ezingaculiwe, bekusele ingoma ezimnandi ezingabhaliwe. uNkulunkulu angadinwa yithi, ngokuba lezi isililo sethu sokugcina phezu kwey'lilo ey'ningi esisazozikhala, sibuze ukuthi enkosini kungani ukhethe yena, ngoba yena bekungamfanele, bekungamfanele. Okwazi insela inkani madoda.